babingelele bonke abantu emakhaya sithi sanibonani dumelanga namastelo chane ndimadekwane Stella Vista 8 da siyazi-ke bakwethu ukuthi-ke abanye basithola kahle kakhulu emsakazweni yethu eyahlukahlukene kwiGagasi FM uzosithola njalo ekuseni lapha ya kwiGagasi FM nakhona kuyivuma FM ngemgqibelo nangamasonto uyasithola kwiGagasi kuyivuma FM usithole-ke ngwesonto kusukela ngo-10 o'clock ya ku-11 bese kuzothi lapha ya ku-1KZN TV usithole kamnandi njalo ngemgqibelo kusukela ngo-2:30 kuya ku-3:30 ku-Cozy FM Ngqongqoshe sizwile-ke ukuthi-ke abantu bayakhala ukuthi nje badela usebusuku uhlelo bacela ukusondezelwa lona lube semini sebecela ethi-ke luzongena ngamasonto kusukela ngo-5 kuya ku-6 entambama ngoba bebebona ukuthi ngathi kuba late kakhulu 9 to 10 and abantu bekhala ukuthi ayi lutho lufinyelela la kuthina ayi lufinya siqala nokulala indaba ziyasivusa ziyasiphaphamisa bayawuthanda futhi no absolutely usuzoba i-celebrity yangempela emola ngisathenga Ngqongqoshe sengithenga nje la eindaweni lezi-ke ngoba ngiyavenjwa kuthiwa absolutely bese ngingabe ngisazi-ke nami ukuthi ngizoyithini lento kodwa-ke luhamba nje kanjalo uhlelo lwakho lube mnandi uyasithola ku-TikTok uyasithola na-Facebook page we-department njengamanje silive nalapha ku-TikTok Ngqongqoshe bayakuthanda ku-TikTok kuthiwa uma ungekho isibalo siyehla sibe no-500,000 mawukhona ukuthi 1 million ushilo komnye wogogo nje badesila uthi ngithanda ismile sakho mntanami ngiyafisa kungitshontshele kulesi smile ukuthi-ke ngelilanga namhlanje uhlelo lwethu lukhulu ngoba asihambi sodwa kodwa ngizocela nje ukuthi uNgqongqoshe abingelele ebese sitshela ukuthi usimemele bani namhlanje siyabingelela Ntokozo sibingelele kubalaleli bonke emakhaya sibingelele nababukeli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma-social platforms ethu no TikTok njengoba nawo siwuza ukuthi usuyasondela sithi hey thanda sibonge kakhulu ukuthi ninathi namhlanje-ke sinenhlanhla enkulu Ntokozo unenhlanhla nje ukuthi awuhleli wedwa uhleli noNgqongqoshe hayo yedwa ababili awu-celebrity hayi mina ngimkhulu manje uzobe uhleli uNgqongqoshe nje wesibili ngembuzo yebo hayi futhi into engandile bathi lo mfana uyababuza futhi uyabazuma ngoba akabatsheli mayizwa angimtshelile futhi akekho ngifuna ukunizuma nje siyabonga sinoNgqongqoshe-ke kwa-agriculture umama uBongi Sithole Muloyi okuyena osibambele laphana kwezolimo uzosixoxela-ke ukuthi yini besize ngayo namhlanje and kwenzeka kanjani ukuthi sibe ndawonye angithi njengohulumeni uhulumeni owodwa futhi uma sisebenza ndawonye yenye-ke yey'nhlelo esiyisebenzayo lezi hayi ngiyajabula-ke namhlanje ubushilo mhlawumbe siqale ngaye ngoba ngiyazi ukuthi akaze nje abuzwe imibuzo i-official eninophezala into angayazi ukubuzwa umuntu onophezala bekufuna sivele simfake nalaba abafonayo bamubuze ke bembuza imibuzo ukuthi ithini into mawukuthi kanje hayi-ke bakwethu angiqale-ke mina ngiyibuzele nje ngithi cha siyazi ukuthi-ke Ngqongqoshe inyanga le enisuke nigqugquzela into ey'hlukahlukene ngokomnyango wakho kodwa mhlawumbe masithi multi-planting season yinto esho ukuthini le osekhaya ngayibuza thina singena kanjani kuleyo nto siyimphakathi nanokuthi-ke nisho ukuthini uma ukuthi asiphumeni sonke sishone emasimini angibonge mfowethu Maphisa ngibonge nakubalaleli bonke uma senza uhlelo le-multi-planting season njengoba sisho nje sisho ukuthi isizini nesizini iney'tshalo ezibhekene naleyo sizini njengoba siyinto sahlobo-ke iy'tshalo ezibhekene lezi oloko okusanhlamvu okuqinile okufana nombila nobhontshisi kodwa bakhona futhi ezinye iy'ndawo ezisivumayo ukutshala ama-veg kusho ukuthi-ke wonke ohlobo nje no-butternut omakhabishi oyipinashi siyakwazi ukuthi sikwenze lokho njengoba siyilana-ke uNgqongqoshe uMagujwa uNgqongqoshe uSimelane owuyena owuchampion wala eMajuba uzobona ama-beneficiary lawa ala eMajuba yiwonke kanjalo nezinto esizoba sixhasa ngazo okuye kube ukuthi-ke njengoba sekulinywa-ke kuba izinsiza zokulima okungaba wogandaganda kube omanyolo kube izinsiza ezifana ney'mbewu sibe nenhlanhla-ke kade sihamba nayo uNgqongqoshe saya laphaya kwi-project etshala-ke yona i-soya beans enye-ke yama-projects waxhasile-ke la abantu esikwaze ukuthi sifinyelele kubona kule sizini abantu esobaxhasa abalako 300 ama-beneficiaries kodwa umhlaba esizokwazi ukuthi siwulime ngokwenani esinalo kuzoba u-2,300 hectares esizowenza eMajuba yonke kusho ukuthi womathathu ama-local azobhenefitha kanjalo nabantu abaphuma kona womathathu ama-local bazobhenefitha kanjalo asigcini-ke ngalokho into njengoba siphezu komkhono sifuna ukuthi-ke indaba yokungabi khona nokusweleka kokudla iphele iqale emakhaya ukuba iphele
Absolutely. Ungqongqoshe nimbonile ekhipha izinsiza zabantu abazilimela nje emakhaya. Lokho esikubiza ngolimi lwesingisi ukuthi one home one garden. Kusho sithi umuzi nomuzi asibe khona isiqentshana sensimi azilimela ukudla kwakhe okuzobe kuwukudla okufresh okuzobe kuwukudla futhi okusempilweni. Angabe sephoqeleka ukuthi ayothenga azathenge ngisho upelepele athenge ngisho ikhabishi nespinach no beetroot. Angakutshala ekhaya lokho ngoba akufuni umhlaba omkhulu kakhulu ukuze ukwazi ukuziphilisa. Sithi ke ulabo abantu kwazi ukuthi babe ne hectare nangaphezulu bewumndeni. Sinalo futhi uhlelo lika 1 hectare 1 household. Futhi ke umndeni uyakwazi ukuthi uzilimele njengomndeni. I-hectare sina sihlangabeze ngokuthi sibiyele lelo hectare siphinde sinikezele ngeinsiza zokuthi ke kulinywe ogandaganda bazolima lelo hectare utshalwe njengoba kade sisho. Asigcini ke ngalokho futhi basekutshaliwe siphinde sibanikeza amathuba ukuthi ke bakwazi ukuthi bavelele laba abanomthamo omkhulu bakuse emarket siqoqe. Sinohlelo ke esilubiza ngokuthi uRaset. I-district ne-district besiyithumelele sayithumelela izimoto ngoba uma sekune agency sisebenzisana nayo iyakwazi ukuthi silekeleleke ekutheni ke kutholakala lezo zinsiza. Sikwenza ke konke ke lokho ke ngoba njoba nje namhlanje ngizobambisana nomama waka-health kwi district yakhe. Uye empeleni obezokwenza lo msebenzi. Mina ngizompaneka nje namhlanje ngoba thina njengohulumeni waKwaZulu-Natal sathi isinqumo sathi wonke ama district aKwaZulu-Natal azoba no champion. Mina ngu-champion ke waseKingcetshwayo. Kodwa ngokozolimo umnyango wami obhekelele nalokho. So ke sineyinhlelo eziningi ke njengoba engicela ukuthi ke ethe uzala ngathi mina into engisuke ngizoyiqinisekisa mina ukuthi konke akuyisidingo sokuthi azokuthula emphakathini ukhona mangibona futhi ukuthi yiziphi ezinye izinto esingakafinyeleli kahle kuzona ukuthi sisize abantu bakithi bese ngiyabona ukuze siwavale lawo magebe ngoba kwesisikhathi njengongqongqoshe ngabe uyabona ecabanga ukuthi kunormal kanti khona okunye nami engiye ngithi mangabe ngihamba ngimtshela ukuthi ngathi la kuzodinga wena ngqongqoshe ka-health awuzobheka ngiyabona ukuthi khona ongakuboni kahle kodwa ke maye khona kuyasizakala shesha ngibonela abone nokungaphezulu so ke sizosupportana ngokuthi ke sigqugquzela abantu bakithi ukuthi abalime umhlabathi uyirona into ezosiphilisa futhi iyona mboni engeke ize ivalwe yiloko besizokwenza ke la sisupporta amajuba district sisupporta umhlonishwa uSmelane okuyena o-champion wala. Absolutely. Cha ngikhumbuzisa umlaleli ekhawuthi sila eMilford Hall namhlanje lapho ngempela njengoba echaza ungqongqoshe besihlangane nomphakathi khona kodwa uzozwa ke la liyayishaya imvula sixolise ke kulabo emakhaya bazothi mabesithola kube nomsindwana engathi ukhona ngoba imvula iphezulu kusho ukuthi sifike kahle impela imvula nifike nenhlanhla nelethe imvula kuba kukhulu ukuxhumana phakathi ukuthi komnyango wezempilo uqugquzela abantu ukuthi ke basebenzisa ukudla kakhulu okuvela emhlabathini ngoba kuwukudla okubonga ukuthi kunemsoco futhi kunempilo ikuphi neni kusho ke nani ukugqugquzela imndeni ngizwile ukhuluma nabo ukuthi uthe udriver la wabona imizi eminingi ayinazo izingadi wawusubagqugquzela kodwa kuye kuthini ke ukuphawula kwenu mani bagqugquzela ukuphawula kwethu ukuthi uma usebenza umhlaba nempilo yakho iba ngcono ngoba uya exercise uma ke khuluma ungqongqoshe wezempilo ethi healthy lifestyle thina sithi hayi sishaya emasimini ngoba abantu abadala abasheshi bagule bakhondemeke bagcine sebehamba ngey'mbongo kodwa uma besebenza ukwehla benyuka behamba amabanga betshala bevuna behlakula kubanikeza lokho i-exercise ulala ekhaya elokhuzile ekhathele kodwa umzimba wena uyaluleka ungabi usuba ngenwa yizifo ngqongqoshe mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi akhona nike amathuba mhlawumbe angathinta izinto zobhizinisi ngibonile nje ifama desk kulona elomndeni othile nawo ohlanganile nabathile bamabhizinisi akhona into ethinta amabhizinisi ukuthi singabona kuvuleka namathuba emisebenzi ngalolu hlelo neliqalayo njengamanje iy'nhlelo zonke uma sifuna ukuthi sigqugquzele abantu bakithi ukuthi u-agriculture ezolima kona nje i-social welfare iyibhizinisi yingakho sengithathe uhlelo lokuthi ke ngeke ngichaze kabanzi ukuthi uma utshala i-hectare elingaka utshala elombila uthola amathani amangaka ithani liba yimalini awuke unenhlanhla nangu sisanda khumalo lapha ya njalo lezi insizwa zinginika information zingishiya ngileka wesisanda uyaphila mfowethu emtshezi ngezwe mfowethu kuthiwa bayaphila abantu emtshezi hayi siphilile ushekeni mfowethu ngulethele ongqongqoshe ababili namhlanje uyayitika nje
Nginombuzo nje ngizobabuza bonke kodwa ngicela uqala ngapha abozolimo. Ya. Futhi la nombuzo umuntu nje ongasho ukuthi ngiyathanda ukulima. Ya. Kodwa ngawulwazi lokuthi kungawumhlaba sonjani osetshenziswayo nanokuthi ukuthi ngifuna ifunding mhlambe yokandakanda izinto eziphathelene nakho ukulima yokuvundisa nje inhlabathi iyaphi. Okay. Ayike utholile uNgqongqoshe umbuzo. Woza nowesibili manje kwezeMpilo. Hayi lo ngizofika ngokubuze uma wami esengene kahle. Uzophinda ubuye. Ngisazofika ngibuye futhi. Inamandla lensizwe. Etime into yakhona le. Umntungu uyangena aphinda aphume. Ayike phuma ungene mfowethu. Ayike asikunike ithuba Ngqongqoshe. Angibonge kuMntungwa. Njoba elapha eMtshezi sinawo ama-office ethu akwa-agriculture. Okay. Futhi ukube ushilo ukuthi ukiphi iwadi ngoba abantu abalimisayo bethu ba-allocate iwadi newadi. Kuyasiza ukuthi mayemazi umlimisi bese ecela kuyena. Kodwa kusho ukuthi nima engamazi umlimisi ngeke sisimsize. Akaye emahhovisini ethu noma aye lapha eAlfred Duma uzofica uMrs Sithole district director akhulume naye. Ngiyafuna kodwa ukumtshela ukuthi cha ogandaganda sibathengele umphakathi ngenxa yesimo sokuthi bathengele umphakathi wagcina umphakathi ungasalimi ngawo usungasasizakala sekuthi laba abawugadile bagcina sebengasafuni ukulimela imphakathi. Waseke icabinet yathi no asibayeke labo siqasha abantu abazosilimela siqale manje sizithengele abethu njengomnyango ekuzothi mangabe ufuna ukulinyelwa uhambe uyolinyelwa bese ubuyele emuva eminyangweni ugandagana. Siyabonga kakhulu ngethuba esiphe lona. Mhlawumbe umlayezo ogcina ongafisa ukudlulisa usuthola ithuba loba sohlelo nolukhulu kangaka eSouth Africa ungathini? Angibonge kakhulu uMaphisa mfowethu ngokuthi ningifake nami kulolu hlelo noma ningifake ngendlela yokushosha phansi. Kodwa okuhle ukuthi sizokwazi ukuthi uma sikhuluma ngezolimo abantu bakwaZulu Natal abazi ukuthi yimboni engeke yalukhuza. Ngiyazi ukuthi kunedaba abalithanda kakhulu lolu lensango ukuthi sithini udaba lensango siyazi ukuthi manje njengoba selivulelekile selithola ngathi liyakekela alisasizi labo bebevele beyitshala beboshelwa yona kodwa bekhulisa izingane. Sinohlelo lokuqoqa lokho lokuthi ake babuyele laba bebevele belisebenzisa komsinga koBergville zonke indawo sizobalungiselela ukuthi ke bathole itifikethi zokuthi bakwazi nabo ukuhweba kanjalo ngoba yenye yezinto okwamanje ama-application abekhona uNgqongqoshe wami umama uDidiza bewatholile ubethole awu-208. Sifuna ukuthi sande leso sibalo kodwa into esifuna ukuyenza ukumonitha ukuthi laba bebevele behweba kanjalo yibona yini abenza ngoba uthola mase kuyimali uqhamuka abanye abantu abade bengakwenzi lokho ifana nokutshala uthola manje wasithithene siya-support uqhamuka umuntu ongatshala azothatha imali yokutshala bese yodayisela laba abatshalayo bese kube ngazuthi uhulumeni umuntu ongenzi kahle kanti abantu bakithi koseyaguzela ukuthi bangapheli amandla abantu bakithi abalime ikhona imali. Ake ngenze nje ngibahalisele ukuthi ithani nje likabhontshisi lu-16,000 ithani elilodwa uma une-hectare ehectare elilodwa uyaphuma amathani amathathu. Kusho ukuthi-ke ngehectare elilodwa uyakwazi ukuza duze u-50,000 ngehectare elilodwa uma uvune kahle walulekeka kahle. So siyakholwa ukuthi bazobona ukuthi ibhizinisi leli akubaleke uma uno-10 wama-hectare 50,000 times 10 imalini leyo ngesivuno esisodwa. So senzela ukuthi abantu bakithi bayithande into yokulima ngoba inayo imali. Asigcini ngalokho sinososayensi nosochwepheshe kulabo abafuna ukuhlolela umhlabathi sinabo abantu abenza lo msebenzi and sifuna ukukusondeza eduze kwabantu ngoba sizoba nama-mobile azohambela emphakathini ukuthi abantu laba bafuna ukuthestela umhlabathi uthestwe eduze. Konke lokho sikwenza ngoba sifuna abantu bakithi baphume endlaleni futhi sifuna abantu bakithi nabo bawenza umahluko ey'mpilweni zabo baphinde baqashe abanye abantu abazosebenza nabo bese bengena
ba-contribute emnothweni wakwaZulu Natal. Ulimo uyilona belicontribute imali eningi umthamo omningi ngaphambilini. Sisuka ku-18% sesiwu-11%. Kusho ukuthi siluze u-7% ngenxa yezimo esihlangabezane nazo. Ngithi-ke phezu komkhono kubantu bakwaZulu Natal nabo bonke abalalele sithi kubambe ezingelayo. Ngeke uyithole uhlele khona uNgqongqoshe. Wathi akuhlalwe ekhoneni. Abeza abantu noma ngabe asinayo imali eyanele kodwa siyoba khona siyokwenza ukubahlangabeza. Nangu umkhwanazi sephindwe wabuya. Mkhwanazi Mlalazi niyaphila Mlalazi? Siyaphila bengifisa kakhulu ukukhuluma noNgqongqoshe lo wezolimo ngibona ukuthi uyabaleka. Uselindile. Useze wahamba Nkosami kodwa woza ke sithatha umbuzo nje sakhona. Lapha ngingumlimi kamoba mina siphatheke kabi masizothola inkampani lekahulumeni engathi ke izovaleka ngenxa ukuthi ayisenamali. Njengamanje ngoba ihleli singabalimi bamoba kuqhaqhazekile ukuthi uma le nkampani kahlezi imali futhi iyawa futhi ngoba abantu abazolamba emakhaya ogogo abasebenzi nabantu ababethenga khona kale bethembele kakhulu emobeni. Kukhona noNgqongqoshe usiza azokwazi ukungenelela khona lapha kwahulumeni akwazi ukuxazulula le nkinga ebhekeneke nomshini kamoba. Kahulela. Hayi cha uzwile uNgqongqoshe uzokuphendula emoyeni mfowethu. Angibonge kakhulu manje abasebenzi bazodelizwa yonke into izolemala nje. Okay, uzokuphendula emoyeni mntaka baba. Angibonge Maphisa unkwali ukhuluma into eyiqiniso. Besikhuluma noNgqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho. Sacela ukuthi ke siyacela ukuthi ke sihlangane nalaba abanikazi balemboni ukuba sibone ukuthi yini esingayenza ukulekelela kulokho. Kodwa udaba oluthinta imikhakha eminingi ukuthi kuze bafike lesi sinqumo sokuthi babone ukuthi bayahoxa. Kodwa ke siyazi ukuthi kusho ukuthini lokho. Kodwa abathembe abalimi bakamoba ukuthi kukhona okuzokwenza ngoba ngenxa yalokho kuse kukhona uhlelo lokuthi ke manje ake sizakhele eyethi imili njengabantu bakwaZulu Natal. Enye ke udaba oluxoxwa ke uSafda exoxa noNgqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho sibamsene nayo ukuthi ke yini esingayenza ngoba vele noma bengathi manje kuyavalwa kodwa iningi labo belikhala ngokuthi imali ihambisa ulento umoba esigayweni bafike bona bagcine uqala abanikazi balezo zigayo okungabantu bebala vele bebefika umthamo womoba wabo usuwehlile uma sewungena esigayweni. Ngicabanga ukuthi ke kuzosisiza ke nakho lokho kodwa udaba silizwile siyalilandela sizosho futhi sinikeze i-feedback ukuthi ke kusho ukuthini sizoliphatha kanjani masiya phambili sizoya kanjani phambili. Ayi bakulambela abantu la kulolu hlelo kumele ngulande ngempela noma 5 hours ngelinye ilanga. Unike liyi-hour kodwa ngiyokunika 5 hours. Ngokuthi ubusasho ukuthi cha uhlelo lulonke ke sula ebesilambele namhlanje. No sibonge kakhulu kuNgqongqoshe wozolimo nokusiphendula nje le imibuzo leyo. Ngicabanga ukuthi kufuna siqale ngokuchaza udaba lokuthi njenge province noma isifundazwe saKwaZulu Natal uhulumeni wakhona usebenza ngohlelo silibizwa ngokuthi uoperation sukuma sakhe ku-OSS. Now uoperation sukuma sakhe ke indlela osebenza ngayo ukuthi i-district net-district iyaye inikwe uNgqongqoshe okuthiwa u-champion MEC wakhona. Okusho ukuthi noma ngabe unomnyango owubambisiwe kodwa kuphinde futhi kube ne-district okufuna kube uwena-ke njengoNgqongqoshe obhekela zonke iy'dingo zakhona leyo district. Okusho ukuthi-ke mina eyami i-district engiwu-champion kuyona kusemajuba. Size lana-ke sihamba nayo uNgqongqoshe wezolimo nenhloko yomnyango yozelimo ngoba namhlanje besizolontsha i-planting season ngoba phela siyazi ukuthi ukulima kuqalile namhlanje kuqale enyangeni edlulile kodwa sizothi ebantwini balana lomphakathi siqhuquzele ukuthi sesiyilontshile nabadinga usizo sikwazi ukuthi sibanikeze support. Absolutely. Kodwa ke njengoba ngishilo ukuthi ngiphinde futhi ngibe umuntu obhekelele konke ngokahulumeni besizophinde si-handover imigwaqo as well. Kunemigwaqo ke la eDanhauser umfowethu uSipho Hlomuka njengoNgqongqoshe wemigwaqo okade kufuneka ayihandover emphakathini noma ezofaka usonkontileka ukuze baqale bayisebenze. Oqala nje besikuwona bulapha eNyanyadi. So besizo handover leyo mgwaqo ke sizophinde futhi siye eUtrecht siyo handover yakhona siphinde handover yase Newcastle ngoba kubalekile ukuthi imigwaqo uma sinikeza abantu sinika abanikazi bayo
singayikhuluma ehholo siye lapha abantu bekhona siyohand over khona so uhlelo ke nohlelo sithi nasilenzwa siwuhulumeni sisonke bese sithi ngoba bakhona o-MEC champion kulawo ma-district abahambe ke bona beyolontsha i-district ne-district so namhlanje ke besizokwenza lowo msebenzi mkhulu umsebenzi nanguMoses Mdluli lapha eJozini hey yashaya imvula eJozini yayisho ukusibulala imvula yayiqeda nya hawu niyaphila kodwa eJozini yebo baba hey isichotho sacishe sasibulala eJozini wasinda mfowethu hayi ngasinda baba ngasinda baba hawu bakithi siyabonga nangu uNgqongqoshe yebo angibingelele koNgqongqoshe lapho siyabingelela Moses yebo baba hayi yebo mama angidlulise nje ukubonga uhlelweni lwakho ngiyalulandela kakhulu bengicela mina ukuthi silekelelwe ohlelweni lolu okhuluma ngalo nakumama laphana umama uMloyi olwezolimo sabantu abasha ngaphansi kweJozini sinayo indawo yokulima umhlaba siyafisa ukulekeleleka nje kuyinsiza nathi phinde nge ohlelweni lwakho sinecelo eziningi esifake kodabeni lwekliniki izinto esifisa ukuyibona ukuthi zinalo ushintsho emphakathini ama sesibhalile incwadi nakulolu hlelo okhuluma ngalo oluthintayo njengamanje besifisa nje ukuthi yena liqhubeka abantu bakwazi ukusizakala abantu bomphakathi iyiphi clinic Moses sibhalile i-application emakhana clinic uhlelo lwakhona soluhambe nje igaba eningi mama sibhalile yebo sicela iclinic somphakathi wakwamakhana ngaphansi ka-ward 13 mama okay nokulungile sizolibheka isicelo senu niwumphakathi akukho lula ke ukuthi sithi isicelo singena namhlanje sibe sikwazi ukuthi iclinic siyakhe kusasa noma ngonyaka olandelayo kodwa zikhonyana izinto eziyayibukwe kuyaye kubukwe ukuthi iclinic eseduze ikude kangakanani umphakathi ukuze ufike endaweni ethize uhamba kangakanani kunento yokuthi akufanele uclinic awukwazi ukuba namaclinic amabili kungakapheli u5 kilometers kodwa ngoba angikaze ngisithole isicelo sakho uyasho ukuthi bese nisifakile ngizohamba ngiyobheka ngibone ukuthi sihamba sifika uma ngabe sesitholile ukuthi iclinic kufanele ngempela yakhiwe so bese sikwazi ke ukuthi siyifake ohlelweni yokuthi sicela imali kuzwelonke ukuthi na iclinic iyadingeka siyacela ukuthi yakhelwe so njengoba usho ukuthi ubususifakile isicelo sizosibheka bese siyabona ukuthi sifika phi naso hayi mama ngiyathokoza ngoba ugqugquzela nje sisebenza kanye no district manager laphana eMkhuze mama udaba lwesicelo seclinic sasemakhana siyaphusha sesivakashelwe bomnyango sizoqhuba nje i-application akubonge mama siyabonga baba hayi siyabonga Moses engathi wena uzogcina umnyango uqobo lwawo nakho ke hayi ke sithathe sikhumbuzise ukuthi ke izolo sikubonile ukuthi njengoba usula manje eDanhauser izolo buseDurban nihlangene lapha nihlanganisa amakhanda nabantu abakhulu lapha ya kodwa ke mhlambe ke kube kuhle ngizwe ngawo ukuthi benenzana bangivalele ngaphandle ngacela ungene ngathi mina lo msakazo uhamba noNgqongqoshe bathi ngaphandle hlala ngaphandle asinandaba nomcelebrity bakho nomcelebrity benenzani lapha eDurban Nasibonge Thokozo izolo bekunomhlangano okade ukhona in fact umhlangano lo uqale ngomsombuluko ubusuhambe iviki lonke wenhlangano ebizwa ngokuthi SANAC iSANAC iyinhlangano ebizwa ngokuthi South African National AIDS Council usihlalo wayo usekela mongameli ubaba uMabuza so lenhlangano ke ikhona national ebese ema provincini sibe nawo ama council provincial council on AIDS and sonke ke iprovince neprovince sinazo lezo inhlelelozo so iSANAC ngoba sonke sibambisene unational nozwelonke bake bathi uma bebuka indlela i-provincial AIDS council esebenza ngayo yakwaZulu Natal kukhona izinto ababona ukuthi bayayithanda bayafisa ukuthi baletha amanye ama provinces ezobona noma sizokwazi ukuthi sisizane ukuthi sisebenza kanjani nabo basixoxela ukuthi basebenza kanjani but sibonisane nje ukuthi bangalungisa kanjani nangabe khona lapho ekudinga ukulungiswa khona bezoncela kwaZulu Natal bebezoncela kwaZulu Natal ufuna sifike lapho
lapho. So ama-provinces akade khona-ke bekuyi-province yase-Northwest, i-province yase-Free State ne-province yase-Gauteng. Okusho ukuthi bewu-4 ama-provinces. Bezala kanti bese bezokopela. Bewu-4 ama-provinces akade khona. Sisho nje ukuthi umhlangano ohambe kahle kakhulu ngoba owu-4 lama-province including iKwaZulu Natal ebenikwe ithuba lokuthi asho ukuthi asebenza kanjani. Kuqale kuchaze uhulumeni ukuthi usebenza kanjani kule council bese kuyaxoxwa nanokuthi civil society kuwo wonke lama provinces ikhona yini isebenza kanjani yikuphi esingakwenza okungcono ukuze si-improve indlela esisebenza ngayo. Angikusho nje ukuthi umhlangano ohambe kahle kakhulu njengoba abantu balama provinces engowabalayo bethi bafundile kuthina nathi njenge-province yaKwaZulu Natal kukhona esikufundile kubona. Siyaye sithi-ke ukuze kwenziwe i-benchmarking noma ukuze sifunde ekusebenziseni awudingi ukuthi uzuye phesheya. Yes. Awudingi ukuthi uzugibele amabhanoyi ugibele nemkhumbi. Singafunda nje silako eSouth Africa and lokho ekade sikubona kuleli view ukuthi kubalekile ukuthi nathi njengama-provinces sike sihlale ndawonye sifundisane sisizane ey'ntweni ey'thize. Into esize kakhulu lapha ngqongqoshe ukuthi umnyango lo walade nixoxa khona ububuye uvuleke. Ngiyazwa kancane uthi engathi isifundazwe lesi sinakho ukuba silideke ngalezi zinto ezifaka izifo lezi ezifaka TB no HIV kodwa wawususho ukuthi ke zikhona indlela enibuka ngathi ningasebenzisana nazo ngomphakathi. Ithini into mhlawumbe isimi kuphi manje? Kuyiqiniso Ntokozo iprovince yaKwaZulu Natal in terms of ama-infections okusho ukuthi laba abangenwe isifo igciwane lengculazi sihamba phambili kakhulu. Siphinde sihambe phambili kakhulu kulabo abangenwe igciwane le-TB. Okwenza ukuthi inamba yabantu abanegciwane eSouth Africa yonke ibe phezulu kakhulu. So siyazi futhi siyavuma njenge-province ukuthi sine-responsibility yokuthi uma singakwazi ukwehlisa abantu abangenwa ilamagciwane womabili okusho ukuthi nenamba yabantu abangenwa ilamagciwane eSouth Africa yonke ingehla. Okwenza-ke kusiphoqa ukuthi sibe ney'ndlela ey'ningi nezahlukene zokuzama ukuthi siyoxoxa nabantu nemphakathi ukuthi singakwenza kanjani lokho. Yingakho kunama-target ayesethiwe abizwa ngokuthi i-90-90-90 target. Okusho ukuthi kwigciwane lesandulela ngculaza in particular siyaye sithi u-90% wabantu abaphila naleli gciwane kufuna batholakala. Ebese uma sibatholile abawu-90% wabantu aba-HIV positive okusho ukuthi kufuna sitest abantu size sibathole babe u-90% almost at least abantu abaphila nawo. Uma sesibatholile u-90% wabo asikwazi ukubafaka kwi-treatment. So u-90% ke walaba sesibatholile ukuthi ba-positive ababe kwi-treatment. Uma sebengenile kwi-treatment u-90% wabo igciwane alidambiswe okusho ukuthi abantu abaphuza i-medication noma imithi nsuku zonke ngendlela yokuthi kuze kufike lapho uma ngabe yotesta kubonakala ukuthi cha igciwane ngathi selidambile lento ekuthiwa lisuppressed. So yenye ke yey'nhlelo esinazo sasidlulile-ke lapho manje sesiku-95 sasiku-90 before COVID sesiku-95 okusho ukuthi u-95 bobathathu okufuna sibele. Now kuyasiphoqa-ke njenge-province yaKwaZulu Natal ukuthi sibe ney'nhlelo ey'ningi zokukwazi ukuthi okokuqala sifika kanjani emphakathini. Imiphakathi siyithesta kanjani siyigqugquzela kanjani imiphakathi ukuthi ayihambe iyotesta. Yingakho siney'nhlelo ey'fana nesibhedlela kubantu. Ngoba uhlelo lwethu okuthiwa isibhedlela kubantu kusho ukuthi sithatha wonke ama-services siwamikise emphakathini. And siyaye sibuke lapho ikakhulukazi imiphakathi leyo othola ukuthi amaklinika akude noma iy'bhedlela zikude abantu abadinga lawo ma-services bagibela kabili abanye bagibela kathathu bese siyakhona-ke siyaye sithathe yonke iservice ongayicabanga siyimikise khona ukwazi ukuthi abantu bazothesta. So siyatesta abantu siyalithethela igciwane lengculaza noma lesandulela ngculaza futhi uma ngabe sikuthola ukuthi unaso and willing siyakufaka kwi-treatment on the spot asalindi manje. Siyayithestela ne-TB khona kulama-programs ethu sikufake kwi-treatment singasalindi khona lapho senzela ukuthi abantu bakwazi ukuthi basheshe bezazi so that bezokwazi ukuthi yikuphi okufuna bakwenze yiphi indlela okufuna
abaphile ngayo ukuze bashintshe impilo yabo ngoba once watholakala ukuthi usunalo igciwane kusho ukuthi sekufuna ungene kwi-chronic medication kodwa siyafisa ukusho nje ebantwini ukuthi alikho ihlazo alisekho ihlazo siyazi ukuthi ekuqaleni kwakuba ihlazo nakuthiwa umuntu unegciwane lengculaza noma unegciwane lesandulela ngculaza kuhanjwe kuhlekiswa ngayeke asabe nokuthi asho umuntu asabe nokuthi uphuza amaphilisi cha uyabona nje namhlanje Ntokozo bancane kabi abantu abangaphuzi any chronic medication ngoba abanye baphuza amaphilisi imithi treatment kashukela abanye baphuze eBP abanye baphuze eHIV and AIDS ziningi izinto mental illnesses ayasiphatha so abanye kufuna sihlale siku medication so asikho isidingo sokuthi umuntu okufuna positive ofuna thatha treatment abe namahloni ngoba phela singahlala la sibe u5 sonke siku treatment ehlukene akekho futhi obuza omunye ukuthi wena uphuzani wena uphuzani nama sikho isidingo sokuthi ngihambe ngimemeza ukuthi njalo ningibona ngiphuza imithi yemental angikusho lokho so asikho isidingo sokuthi sibe namahloni ingakho singafuni ukuthi kulesikhathi samanje kube khona umuntu osashona ebulawa igciwane lengculazi ngoba i-treatment isikhona uyabona nje ingculazi ifika siqala ukuba nayo noma iqala ukutholakala eSouth Africa abantu ababephuza imithi ngaleso sikhathi kuthiwa babephuza imithi amaphilisi ayecisha agcwalizana isandla kwaya ancishiswa kwaya abamathathu lilodwa manje so yini ke into yokuthi kufuna ngihambe ngilokhu ngiba namahloni ukuyolanda medication kodwa ke futhi even walokho kulanda imithi sesikwenze kwalula awusadingi ukuthi uye eclinic yethu kuphela uyolanda imithi awusadingi ukuthi uye esibhedlela kuphela uyolanda medication uyakwazi ukubhalisa kulolu hlelo lwethu olubiza ngokuthi ikhemisi ebantwini ikhemisi eduze nawo now i-program leyo othi uyabhalisa ukuthi cha mina ngikwi-chronic medication ngiphuza amaphilisi kashukela noma ngiphuza amaphilisi eBP noma ngiphuza amaphilisi eHIV every day for the next 6 months ngicela amaphilisi ami ngiwathole kule chemist yakaClicks eseduze kwami noma ngicela amaphilisi ami ngiwathole kule stolo esiseduze kwasekhaya noma ngiwathole kuleli sonto ngoba umfundisi wakhona wavuma ukuthi amaphilisi awabekwe lapho so njalo nje into engidinga ukuyenza nangabe kuphela inyanga ukuvele ngisondele lapha engilanda khona amaphilisi ami ngiwathathe ngihambe ngekhaya angidingi ukubona umuntu ngiwaphuze so uyabona ukuthi kulula ukuthi simanage isifo siphile size sibone izukulwana zethu usungagula ngoba uthanda ngempela icha ngiki ungikhumbuza mawusuthi ke kuba nesikhathi la kwakune stigma ngendaba yengculazi labantu babeze bebaleke iCovid uyakhumbula na ufika thina mina ngaba wobokuqala egroupini yokuqala babebaleka abantu uthi abingelela bebaleka bayosithela kube nje kodwa ke kuhamba kwase kuba into nje kuphilwa nayo kwahlekwa nje lokho emphakathini ukuthi awu cha sesiphila sonke isakhona ni Covid iCovid ikhona ngempela ke Ntokozo uyabona nje ngendlela iCovid ekhona ngayo siyasola nje ukuthi abantu ibona bangafuni ukuzotest sesinakho ukuthi sihamba nayo ke manje sebethi ayazivele siphile nayo uyabona nje einsukwini ngomhla ka7 kuNovember ama numbers abantu akade benegciwane leCovid bangaphezulu ka400 so siyacela ke ukuthi abantu njengoba bengichazile ngeviki eliphelile ukuthi sibonile kwamanye ama countries noma kwamanye amazwe engathi impela igciwane leCovid liyakhula and lamazwe lawo ikakhulukazi China sebeze bathatha ngisho isinqumo sokuthi akube ne-lockdown eyayikhona phambilini so kuyakutshela ke lokho ukuthi uma singagadile kungenzeka ukuthi igciwane ngempela liphinde libuye ingakho sisagqugquzela abantu ukuthi abahambe bayogoma ngoba okwamanje kuseyiyona into engakwazi ukuthi siphilise leyo ukuthi igciwane uma ngabe lingene emzimbeni ugomile umgomo ulinqinda amandla igciwane ukuthi lingakugulisi kakhulu and noma udlulisela kwabanye abaseduze lifike kubona lingasenawo lawo manje so siyacela abantu ukuthi abagome ngoba umgomo kusewuwona ngempela o relevant futhi umgomo iyona into esengakwazi ukuthi isisize manje uyabona nje uma ngabe ugomile uyakwazi ukuthi uzizwe nje ngathi ungenwa umkhuhlakhuhlane kodwa ingakulalisi phansi leli gciwane so kubalekile ke ukuthi abantu bakithi bahambe bayogoma nalabo abasebegomile baphinde bavuselele ngoba phela kubalekile ukuthi sikwazi ukuthi sibooste ikakhulukazi ngoba asikabi sure kahle ukuthi amandla alomgomo ahamba afikele kodwa ke siphinde siqhubeke sithi
Gqoka imask uma uye endaweni ezoba nabantu abaningi ungathembi and nawe i-immune system yakho i-compromised. Ugeza izandla, siqhubeke sigeza izandla ngamanzi anensipho noma si-sanitize. Si-maintain ne-social distancing lapho esikwazi ukwenza khona. Hulumeni wayesiphoqa ukuthi sikwenze lokho ngoba ngaleso sikhathi kwakuyi-disease len esasingayazi singayijwayele. Manje sekuyi-responsibility yomuntu nomuntu yokuthi azinakekele, but kuphinde kube yi-responsibility yomuntu nomuntu yokuthi sinakekele abathandiweyo bethu. And indlela yokwenza lokho ukuthi uma ngabe nawe uyisola ukuthi mhlawumbe igciwane selikuphethe, hamba uye esibhedlela, kodwa uma uhlele ekhaya uyigqoka imask noma uphumela ngaphandle uzohlangana nabantu uyigqoka imask ukuze ubavikele nawe uzothola ukuvikeleka. Absolutely. Ngizwa ngejubane lapha kwi Facebook page yethu ethi KwaZulu-Natal Department of Health bakhona abangenile ngqongqoshe abanembuzo nje ifew abafisa ukuthi ke sidlule kuyona. Sithi ke nakhona bangene nje abafowethu bekhululeke bebuze ukuze bekwazi ukuthi bakuthole. Ukhona kuSithembi isobhengu angazi noma uIso noma Iso. Uthi ngiyabingelela kwenzakalani ngama optometrist post ezibhedlela. uSithembiso eBhengu optometrist post ezibhedlela kwenzakalani. Ujabulisiwe Zuma angibingelele ngokuzithoba amanesi ahleli kuqashwa nini ngempela amanesi ahleli kuqashwa nini ngempela safunda kanzima kanje ngezimali zamaloan lutho umsebenzi kanti kwenze njani uthi ufisa ukwazi. Ujabulisiwe Zuma okasobethu ulungile lungi ngibingelele kumhlonishwa ngicela ukubuza ukuthi uma ngibike kwaze kwakathatha emtholampilo ngenkinga esegazini ibonakala nangamehlo sibonakala nangamehlo lengqongqoshe egazini kodwa ke siqhubeke inkinga kodwa ke ngalutho usizo kuyiyona ndlela elungile yini leyo yokusiza. Uthi ke okasobethu ulungile lungi uthi inkinga yakhe segazini uthi kodwa la uthi mawumbuka nawe bese uyibona nangamehlo egazini akasho ukuthi kuphi mhlawumbe ukuthi uqhubeka ngathi uzovela lapha. Okunye ke ucela umshanguzo wenkinga onayo nebhaliwe phansi ekuhluphayo kuthiwe imithi ayikho lapha ngibhekise eclinic yasethuba lethu eyakhele Melmoth ngaphansi komthonjaneni municipality. Ngiyabonga uyabona kuyayigaqaza ukuthi gaga ayibeke ngoba injalo uhlawule esigwaqa uhawule esigwaqa noma lesiqhwaga futhi into enjalo ushoes le uyihawule esiqhwaga. Ngiyabingelela ngokukhethelekile kanye nabasebenzi kakhulukazi staff sase Apple Sport Hospital asangemukela esangemukela kahle kakhulu ngo2018 ngiqala ngqa ukulala nayi indaba yami onephutha imina I blame myself. Yabona akablame ingqongqoshe ublame umsalofu wakhe. Iqiniso sengiyesaba ukubabona anginandaba nokuthi bangithethise kodwa amahloni enginawo inkinga yami angisawalanda ama-ARVs. Uthi ke wavela wayeka ngiyafuna ke ukubuyela ngingakaguli bakhwehlele left right and center abantu cha mina ngiyaphila kahle okwamanje ngeluleke uthethe makufika nakho ngqongqoshe ngise Apple Sport uthi ucela umthethise ke makuthi umthethise ngoba impela ngimsize amaphilisi uthi usesaba nokubuyela esibhedlela bamphatha kahle esibhedlela yena bese vele yeke ukuphuza amaphilisi yibo ke laba bebesangenile awubaphendule ke ngqongqoshe cha ushuzu uyaganga ngoba manje kuzothi kusuka la ebevele gulu ushuzi azashone abulawe into engenasidingo into ebingafanele ukuthi imbulale. Cha siyacela ushuzi abuyele kumaphilisi ngoba njengoba setholile ukuthi unegciwane okusho ukuthi impilo yakhe isemaphilisini kufuna nanini ahlale waphuza ngoba uyanqena ukuya esibhedlela eApple Sport usengaya naseclinic eseduze kwakhe lapha bangamazi khona noma lapho angenayo relationship nabantu bakhona ayocela imithi bazokwazi ukuthi bamnikeze kakhulukazi mangabe esenali card lakhe bazokwazi ukuthi iphi imithi noma iphi i-treatment akuyona. Uma ngabe enqena ke njobe kwazile ukubhalela nje asimcela ukuthi hayi akaphinda akuthumelele inamba yakhe bese siyamhlanganisa thina nabantu abazomsiza ngoba abangezukuthetha uthi useready nokuthi umthethise bazomthethisa kancane bangiphatha kahle ufana nensizwe echithayo lo mangibona ngiyambona usebuye ekhaya bamphethe kahle manje akasazi uzongena kanjani. So uma ngabe enqena ke noma engabatholi aphinda abuya kuthinte sizomtholela abantu abazokwazi ukuthi bamsize. Ulungile lungi hayi ngiyajabula ukuthi usegcina ibize ngegama iclinic njengoba eyisho sizongenelela sibheke ukhabazela ukhona lapha ubhalile ukuthi kunenkinga lapha kuleya clinic. Uyabona nje uma ngabe ufike eclinic kuthiwa awekho
amaphilisi hayi ngoba sisuke singenawo amaphilisi uMnyango wezempilo amaphilisi sinawo akhona ngisho ewarehouse yethu lapho esiwabeka khona okusho ukuthi umphathi waleyo clinic leyo uyena ongawa-order uyena ongagadile ukuthi amaphilisi asezophela angisheshe ngi-order noma uma ngabe odile watholakala ukuthi awekho lawo wadingayo phela kufuna akhulume nesibhedlela esiseduze acele ukuthi abamsize bamnikezele amaphilisi uzobanikeza uma ngabe sebuya wakhe so akukwazi ukuthi kuvele kuthiwe umuntu akabuyele ekhaya amaphilisi ake ukuthi ukuthi umphathi uyena onenkinga lapho sizoyingena ke leyo siyibuke ngizwina nane question yokuthi aba-honest bahlele emakhaya befunde ngamaloni manje benze njani ngiyafisa ukuqala ngokuchaza ukuthi uma ngabe honest befunda basuke bengafundeli ukuthi bazoqashwa uhulumeni kuphela absolutely ikakhulukazi ngoba ama-post esinawo thina njengohulumeni ama-post angabanele abantu asebefundile nasebetrainile njengonesi so sinama-post amancane kakhulu compared to abantu abatrainile as honest yingakho uhulumeni eqasha abantu abathize bese iy'bhedlela lezi ezinye ezi-private ziqasha abanye abathize kuqashwa ibhedlela kuqashwa kuma companies ayabadinga onesi kuma chemist and so forth bayabadinga onesi so umuntu mangabe naleyo qualification kufuna apply phela njengabo bonke abanye abantu uya-apply kahulumeni u-apply kuyibhedlela ezi-private u-apply nakubo bonke abanye abantu abasuke benalawo mapost so ngeke-ke sithi thina njengohulumeni njengomnyango wezempilo sizokwazi ukuqasha bonke abantu abakhona ababetrainile akuzokwazi ukuba possible ngoba sinawo asikaze sibe nawo amapost anele bonke abantu so udadewethu ngingam-advise nje ukuthi akangalinda amapost e-government kuphela aka-apply nakwezinye iy'ndawo ukuze kubonakale ukuthi akakwazi yini ukuthi asizakale umbuzo wokuqala ubukhuluma ngama-optometrist post kuthiwa kwenzekani ngawo well ama-optometrist post safika la kunenkinga yokuthi abaqashwa but sase sesiyavumelana nenhloko yomnyango ne-management ukuthi cha ama-post onke phela ayadingeka uma esesibhedlela ngeke uthi urana isibhedlela but ungenaye umuntu okwazi ukubheka amehlo optometrist ungenaye umuntu okwazi ukudila ney'nto zokuzwa ama-audiologist bonke labo bantu uyabadinga labantu-ke abasizayo esibhedlela so isibhedlela nesibhedlela siyaye sibuke ukuthi sinama-post angakanani si-advertise bese siyaqasha so uma ngabe-ke umfowethu enenkinga ukuthi angazi ubani lo kade buza lo mbuzo usengasho nje specifically ukuthi inkinga ikuphi singenelele usithembiso hayi usithembiso kufuna asho nje ukuthi inkinga ikuphi particularly isibhedlela sikwazi ukuthi singenelele kodwa isibhedlela nesibhedlela isona okufuna si-advertise ama-post ayo sibonge kakhulu uNgqongqoshe siyazi ukuthi ubusilethele-ke nabantu abazosichazela ngiyathanda ngoba kukhulunywa nangento ethinta abantu asebesaba nokulanda amaphilisi nabantu sitholela-ke udadewethu uNontando Shabalala ozothi ukusipha kancane into ethinta uPrep engaziyo ukuthi-ke sithi masihamba la endaweni sike sathola omnye umfana omncane nje Ngqongqoshe wasibiza wasibonga kakhulu ngohlelo thina kwafika ohlelweni lakho kwakhulunywa ngoPrep ngelanga wathi ubengazi kunento eyisimangaliso kanje so-ke manje lento kaPrep bayacetha silokhu sibakhumbuza ngayo ngoba into abamba beyikhohle nosidadewethu lapha kuNontando Shabalala uzothi ngoba sila eDanawuze okuyi-district le ngaphansi kwamajuba district usebenza khona kuwaka Shabalala ngizokulandela umlando omncane bese uyakhuphuka umphathi we-district uShabalala ebese ukhuphuka umphathi we-department uShabalala kusho ukuthi i-department of Shabalala Shabalala manje-ke ngifuna ukuthi siyigade lento yeshabalalarism la kwi-department kodwa cha abasizo ngisho ey'ncane iy'hlobo ngizokubeka lokho ngaphambi kwasiqala ukuxoxa ngikubingelele dadewethu ngithi awusitshele ukuthi ubani wenzani la emnyangweni ngiyabonga kakhulu ukungamukela igama lami nguNontando wakaShabalala absolutely ngu-host clinical coordinator ngaphansi kwemajuba district yes mfowethu siyazi ukuthi nabantu-ke abathe uhlelo luvuleleke kakhulu kodwa namhlanje ngizocela sizumelela kuPrep ukuthi usitshele uyini uPrep utholakala kuphi kanjani yinto esisiza ngani siwumphakathi okay uPrep kuhlelo lethu lokuvikela igciwane lesandulela ngculaza okay for umuntu ongakabi nesandulela ngculaza yebo sisebenzisa uPrep amaphilisi iphilisi elilodwa njengoba uNgqongqoshe besheshile ukuthi amaphilisi alibela yehla ngokwehla isikalo iphilisi elilodwa
litholwa umuntu esiqale simhlole kuqala ukuthi akanalo igciwane lesandulela ngculaza ozolithatha njalo ngosuku ngesikhathi esisodwa ngosuku kusho ukuthi ufike uphuze mhlambe kuze kufike ku day 7 sesingasho ukuthi uvikelele kufuneka insuku eziyisikhombisa sithi ke usungivikelekile kodwa sikhumbule futhi ukuthi iphilisi elivikela isandulela ngculaza alivilekeli ukukhulelwa cha alivikeli futhi nezifo zocansi yes mangabe ukuthi siyakuhlola sikuthola ukuthi usunalo igciwane siqalisa kama ARVs yebo no shuthi ke lelu uhlelo ke but ke ngiwathola lapha amaphilisi sike safusana nasemarenki siwabheka nezintwana zami lezi zilithanda lo hlelo manje nami zingibuza into uthola sengikhohliwe ukuthi sasikhuluma ngani ukhuluma ngani mfana niya prep le ukhuluma ngani zokulandela ushabalala la ngachazele kahle lento itholakala lapho lo prep ukhona emtholampilo yethu yonke esinayo mawukhuluma indaba yase rank sinawo umtholampilo lapha erank lethu elikhulu eNewcastle so bangawathola khona lapho amanesi wethu analo ulwazi olubanzi ukuthi akwazi ukweluleka umuntu akwazi ukuthi athole uprep yebo but umuntu onjani mhlawumbe sithi umuntu ongakabi naligciwane okufanele athole uprep esibona ukuthi usengcupheni ukuthi angathola igciwane yebo njengalabo abanophathina abaningana ayi nabo labo mhlambe naba abangalisebenzisa ijazi likamkhonyana ngoba siyazi ukuthi ijazi likamkhonyana nalo masilisebenzisa liyasivikela ukuthi kuvikeleke kungasuleleki ngengculaza noma ukuthi unontando upartner wakhe u-positive unontando negative unontando angaliphuza ukuze mase kuthi unontando ufuna ukukhulelwa aphuze ukuthi angasuleleleki ngegciwane ukuze azothola unontando ingane yebo yazi wangisiza absolutely cha impela ke ngiyayithemba ukuthi icace kahle kakhulu uNgqongqoshe bekukukhumbuzisa nje ukuthi asikhumbuzise udadewethu ukuthi thini ngiyazi ukuthi kodwa kufuna siphinde siba add nalaba abenza umsebenzi wokuthengisa yebo ngoba nabo babasengcupheni kufuna ke ukuze bayivikele yebo basondele eduze hayi ke ngiyazi lapha eThekwini sesize saba neclinic nje elibabhekelele eduze kanye no LGBTQI+ laba esibabiza ngokuthi bama sex workers ama sex workers siyasithi nabo ngoba kwesinye isikhathi baba sengcupheni siyafisa nabo ukuthi bangene kulolu hlelo balithathe ngoba bazokwazi ukuthi ba protecteke bona abantu abakwi community le ye LGBTQI+ nabo sithi abawathathe uma bebona ukuthi nabo basengcupheni bakwazi ukuthi bawathole nabantu besilisa abayitholayo nabo nabebuka ukuthi basengcupheni abawathathe nomama uma bengathembi ukuthi ubaba uhamba indlela ezinjani futhi uma bangafuni ukusebenzisa ijazi likamkhonyana futhi akavele umama avala umlomo asondele awuba ngithi ayinkinto uyazi sengithanda kabi lento ekashabalala cha siyabonga kakhulu dadewethu ngizocela ke ukuthi sisondeze nokhabazela khona la eduze yena ozositshela ke ngokudlulela ke ukuthi singavikela kanjani igciwane lingadluleli kumntwana mawukuthi ke kumhlambe ke sekhona ke umntwana noma kukhona ke ile ngoba ikakhulukazi livike ivike laziwa ngokuthi i-child safety week la ngekhalenda lethu la kwa health ingakho sesithande ukuthi ke kulona sisale sesisebenzisa ukubuka ukuthi ke singalekelela kanjani entweni efana leyo akasiqale simbingelele ukhabazela sithi sawubona bese uyasitshetha wenzani la eminyangeni wezempilo kwaZulu Natal ukhabazela shabalala naye ukhabazela ushabalala nje kwazi bani uzosihlebela ukuthi awusiye Mazondo Mkhize siyabonga sibingelele ke mfowethu usitshethe kwenza ini la eminyangeni sanibonani mina nguThina Mkhize osebenza khona lapha eAmajuba District Office ngiu-MCWH coordinator. Yes, ngiyathanda ke la kwa health MC into zakhona zonke nje ngiu-DR zinama alphabet udimdayide akukho kusho ukugcwala nje
kuyaye kuthiwe othisha kuphela abantu abebizana kuthiwa we-18 manje nalaka health kusho ukuthi ziyakhala hayi yonke into ngize ngibuze mina ngoba kwayiwana lo prep besikhuluma ngawo mawusulandelela igama elide liyosithela lethu no inde lento prep kuvala umlomo so yini lento okhuluma ngayo sibeke sithombeni ukuze nathi ekhaya umsondezelo secounty so kukhulunywa ngani makhulunywa ngaleyo ukukhuluma ngibhekelele iprogram ekuthiwa i-maternal child and women's health okay okusho ukuthi yenzani ngesizulu okusho ukuthi ngibhekelela abantu besifazane izingane abantu besimame impilo yabo nje in totality ayi ngikuthanda kakhulu ngoba sithe leli viki iviki lani le child safety ukuthi ingane siyafuna ukuthi ivikeleke kodwa ke futhi kuyasiza ukuthi si understand ukuthi isho ukuthini lento ye mother to child transmission ukuthi into ekhulumisa inde ukuthi ukudlulelela lesifo mhlambe kumntwana kusuka kumama nisuke nikhuluma ngani lapho la sikhuluma ngokuthi isifo esiphethe umama njengoba besikhuluma kakhulu ngesifo sesandulela ngculaza ukuthi umama asidlulisele emntwaneni lokho okungenzeka esidlulisele ngesikhathi esakhulelwe noma eteta noma esencelisa kanti kuyenzeka noma sezowaphuma umntwana yebo manje ke ngiyathemba ukuthi ugadlile ke ngokuthi sizokuvikela kanjani kuzo zonke lezi stage okhuluma ngazo yebo impela so uhulumeni sesisebenze kakhulu yebo sesihambe kakhulu ngiyangena lapha nami ngohulumeni yebo sonke sesisebenze kakhulu ukuthi ngiyihlandla njengoba nje kukhulelwa kuneyinhlelo ezibhekene ngalesikhathi umama esakhulelwe nangalesikhathi eteta nangalesikhathi futhi esencelisa yebo kunama programs akhona in place ensure ukuthi ke isifo singadluleli semntwaneni mhlawumbe ungithathe nje through kuwo umathathu njengoba usifaka lolu hlaka le program le ekuvikela ukuthi umntwana engasuleleki siyibheka ngenhlaka ezu4 sike siqale nje kweyokuqala sisathi ke umama akazazi ukuthi umiphi mayelana nesifo sesandulela ngculaza okusho ukuthi akahlole igazi ukuze mayisehlolile wazithola ukuthi alikho sesiyangena kulolu uhlelo uzakwethu akaqeda ukukhuluma ngayo yebo sengena ku prep ayu prep ngiyawuthanda ukuthi azivikele yena ukuze akwazi ukuba nempilo ende nengane yakhe ebesebenzisa nezinye futhi indlela likhona nejazi nalesike sakhuluma ngalo phambili mase singena ukuthini uselihloleli igazi wathola ukuthi isifo usesulelekile isifo sesandulela ngculaza usezothola ke i-treatment yakhe yebo ephuze le treatment ngalo lelo langalelo angithi siyamthesta namhlanje sisahamba phela sasafika ukuthi ke sihlola namhlanje sinikeza namhlanje yebo aphuze mase eqale i-treatment yakhe mase siyaqala sigada lokho ekuthiwa izinga legciwane emzimbeni yebo okuyilona ke okuyilona esilibheka isikhathi seze sinanohlelo ekuthiwa safer conception ukukhulelwa okuphephile yebo esenza ukuthi ke asikuhleleni ukukhulelwa futhi la siyabafaka obaba asikhulumi nomama nopartner angimusa ukuthi obaba ngoba bengeze kuthiwa mhlawumbe oshadile kuphela upartner lo esesivumele naye ukuthi ke asiplan ukuthi ayi cha namhlanje ngathi sesibhekile ingane ke asike siqale emtholampilo okuqala sibone ukuthi simi kanjani la emzimbeni yebo makuthi igciwane likhona senze show ukuthi i-viral load leyo kuyakhuluma ngayo uNgqongqoshe ibe suppressed khona sizokwazi ukuthi sithole ingane zonke izifo zethu noma isiphi isifo noma kuthiwa ngoba mase sesimfake kulokukhulelwa okuphephile sihlela zonke izifo hayi ukuthi ubhekelene kuphela nesandulela ngculaza kuphela khona ekukhulelwe kahle yonke izinto zakhe sezime kahle mase sesingena futhi ohlelweni lakho lesibili sithi ke asihlele ukukhulelwa njengoba bese ngathi ukuthinta phambilini okwesibili ke lokho ukuze sizothola ingane ingazi khona isimo la sekuthiwa khona ingane sezithelelenekele and then okwesithathu ke sithi mase sesiyazi ukuthi ke sesitholile asidleni phela amaphilisi asimkhuthazeni lo mama edle amaphilisi konke nobaba wakhona naye futhi akadla amaphilisi zikhala ngapha nangapha kumele zikhale yonke indawo kumele zikhale yonke indawo ukuze sizophila futhi nengane izophila ngoba asisithandi isimo sokuthi kube khona oyedwa odla amaphilisi ebe omunye engasili yebo mase sithi ke kulolu hlelo lwesi4 sesithi ke asikhuthazeni ke labo nto laba abanganaso isifo esandulela asibakhuthazeni ukuthi behlale kahle beqhube kahle ngalo prep nanemejazi ngoba sonke siyaba involve so ingane zakhona nobaba wakhona asimlahle ngaphandle and then laba baku treatment abadle treatment yabo bebe stable bebe
bebe u equals u khona lento eseyikhulunywa kakhulu yebo ukuze bekwazi ukuba nempilo ulimi lweyouth lapha uthi ninga lamajita athi uyokuchecka baby sobona ngawo ukuthi hayi yakhala noma ikhali umuntu akekho umuntu ohlelela omunye umuntu kufuneke ezihlolele yikho sesigqugquzelela ukuthi abantu besilisa abasondele nabo asondele le ndlela yokukhulelwa asihambe sonke asikhulelwe sobabili kungabi mina kuphele ngikhulele mhlambe ke ngoba ne district kukhona inhlelo eninazo kwenzenzayo nenzani what are you doing what is being done ke nje ngaphansi kwalonke loluhlelo obulusha sinazo kakhulu njengoba bengisho ngithi lokho kukhulelwa okuphephile lokho kukhulelwa okuphephile kusa umbrella efaka zonke lezi inhlelo zethu ngoba sesibona ukuthi asibathole bonke abantu bethu singalokhu njalo sabheka abantu besifazane kuphela sibe nalo futhi uhlelo lo prep lelo uzakuye sekade sekhulume ngalo yebo sibe nohlelo lezinto zokuhlela umndeni ukuthi mangakabi ready asingabi phela nokukhulelwa okuvele kwaqhamuka nje esikhaleni zikhona izinto zokuhlela ziyatholakala emtholampilo yethu sonke ngelanga ngiyokuletha la uzoyihlahla ke lezo kuhlela bana kuhlela olunye ukuhlelo olidinga nje uhlelo olalo lokuhlela awunjayizwa lento iya rhyme cha uyarhyme kakhulu ngempela mawukuthi ke niye majuba district mhlawumbe kune message benifisa uyidlulisa ngunika iminute elilodwa ukuthi nje usalo suyidlulisa cha mphakathi la emajuba siyacela nize phela siyanibona seniyanqamuka ukuza ngokuthi nokuthi awubathinta awubatshele mphakathi wasemajuba siyanxusa siyanxenxa ukuthi sicela nisondele kuma facilities ethu sikhona nakho siyaletha nasemakhaya uhlelo siyaniqoqozelela ukuthi umuntu asiuhleleni umndeni asoplaneni umndeni senze sho ukuthi sikhulelwa ngesikhathi esikahle nalengane yethu esithandayo esicela iphilile ifika imukelwe ezandleni ezifudumele akhona ama clinic ethu ithola khona imitholampilo yethu evula 24 hours engavalwa ulithola noma yinini usizo ngeke uze uyithole inkinga hayi uyabona Ngqongqoshe ziyathandwa izingane la kwaKhabazela uyambona unothando lwengane ufuna ukuyivikela ingakafika emhlabeni iphuma ayivikele ngaso sonke isikhathi cha Ngqongqoshe ngenxa yesikhathi sizocela Nkosi yami ukuthi usalo susigoqela uhlelo khona into yoyisho into engiyithandayo le ukuthi ke kubalekile ukuthi sithi noma siyigqugquzela ke lezi zinto prep sithi sebekhona kodwa singakhohlwa ile ukuthi kubalekile ukuthi uqale uzama ukuthi uyithibe phela ngiyengithande mawulokhu uyisho ikakhulukazi maselizophela uhlelo uyisho kamnandi le ukuthi nje abayithibe phela mayisehluleka kazama ikhondom mayisehluleka kazame ke kodwa nje aqalele emuva kungabi ngathi siuhlelo lomnyango wezempilo lizothi cha idlana uprep bese kuba usomtibo waseRome kube khona ukuthi cha sithi mawusuyibona sengiyisahluleke sengihlulekile bese uzake ngaleze kodwa nje kakhulukazi laba sebancane ake siqalelayo kuyithibeni uyazi kumnandi nje una 21 usewuwe nje uyingane yakwenu kodwa ngingazike kahle no siyabonga Ntokozo Sibonga kube bonke akade bekhona asiqale ngokuthi imessage eqhamuka eMnyangweni wezempilo yayiqala kwakudala ikhuluma ngoABC asikaze siyeke ngoba uABC ukhuluma ngoabstain uA umele uabstain uB kuba ube faithful C ucondomize okusho ukuthi uma usemncane ungakabi ready ungakakulungeli ukungena emshikashikeni ocansi ungangeni ngoba uma ungena ungakabi ready ungakazi nawe ukuthi uzokwenza njani usemncane useyingane kwawena uyogcina uyingane inengane kanti phela leso isimo okufuna sikufice akufanele kube ukuthi kuyazenzakalela nje so ingane ezincane siyacela ukuthi aziyithibe abanye futhi baye bathi uyithibe uzufika emshadweni uma ngabe ukwazi ukuthi ufike emshadweni kulungile nalokho kuhle kodwa uma ngabe usumdala usubona ukuthi hayi usuyimele uyakwazi ukubheka ingane usungakwazi ukuthi ube faithful ku partner wakho ebese uyacondomize kusho ukuthi uyaziprotect so siyacela abantu bakithi baqhubeke nalokho ingane ezincane asingaqale singene emshikashikeni ocansi kodwa ke uma usungenile ke sebenzisa phela icondom ukuze ukwazi ukuthi uvikeleke but sesigcina ngiyafisa nje ukusho ukuthi lento yokuthi abantu bangaphuzi imithi iproblem and siyacela ngempela ukuthi abantu uma sekutholakala ukuthi chronic medication sikhuluma even nalabo abanengculaza nalabo abanegciwane nalabo abanoshukela no BP noma ubani wonke umuntu nje ku chronic medication hlala kuyona ngoba kuningi kakhulu noma inde kakhulu indlela esihanje uhulumeni ukuzama ukusiza abantu bakithi ibasondeze ibalethele imithi eduze ingakho sesikwi
i-tablet noma iphilisi elilodwa manje. Yingakho namhlanje sesithi ukusuleleka kukwengane kusuka kumama ngegciwane lengculazi sekwehle kakhulu ngoba isikhona i-treatment. Kufuna nje ukuthi abantu bakithi bayiphuze. Uyabona zikhona abantu ababeyingane basuleleka ngegciwane besulela abazali sebebadala manje. They did not have a choice in the matter. Akusikho ukuthi ngoba kwakwenzekeni uzalwe nje njalo. And leyo generation leyo uhulumeni uzamile ukuthi bangabi baningi. So kulesikhathi samanje akusafanele ukuthi kube khona ingane ezalwa isulelekile ngoba isikhona indlela yokuvimba. Yayingekho ngalesa sikhathi. Yingakho sine generation yabantu abazalwa benengculazi kodwa namhlanje uma ngabe umzali still uzothola ingane ezosuleleka ngenxa yokuthi wena uzange unake kuyobe kuyinkinga kakhulu lo. Siyacela abantu bakithi bayithathe imishanguzo yabo noma ngabe yani hlala kuyona ngoba kufanele siluze impilo zethu siluze sibathandayo ngenxa nje yokuthi umuntu ubenqena ukuyolanda imithi. No, sibonga kakhulu uNgqongqoshe kuhlala kuyintokozo mose uyigoqa kanje uyigoqa kamnandi. Ngiyaqala ukufika endaweni yaseDanawuzi indawo elivele uthi usahleli sekuyanetha uthi uselibalele likhipha umkhovethi angisazi nje masijulu kulesimanje kade siyimanzi sinethwa khona manje akapheli no 30 minutes hayi cha enye indawo iDanawuzi ngempela kodwa ke noma sikhona eDanawuzi kulolu hlelo asivalelise sithi kulukeleke bye.